Jesu Kristu inkosi. Senzele umusa ukuba sizokhuleka kanye nomndeni phakathi kwalo ekhaya. Sizophakama baze bamisenzele ukukhuleka bese siyabe sisuka ekhaya uma kukhona abazofika sizosifika ngendlela. Ngibathanda
Inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga ke bazalwane ithuba uNkulunkulu asipha lona ntambama namhlanje ukuba sizokhuleka kanye nomndeni walangekhaya. Siyathanda ukubingelela kakhulu umndeni phakathi kwekhaya, umndeni waSithole, ihlobo zonke ey'thintekayo. Sibingelela nabazalwane egameni elihle likaJesu waseNazaretha. Inhloso yethu-ke ukuzokhuleka njengoba sesizwile ukuthi ubaba uSithole inkosi simbizile kusesekhaya. Okwethu-ke ukuzokhuleka siduduze nomndeni ukuthi noma kunjena uNkulunkulu ukhona. Amen. Kuba imihla yethu yonke le uma sisaphila, uma icilongo lingakakhali sizodlula emhlabeni. Basalayo besale beqhubeka. Kodwa kubalulekile ukuthi sidlula nje emhlabeni senze njani phambi kwenkosi. Ngiyathanda-ke sibuke incwadi ngokungabambezeli, incwadi kabaseKorinte besibili, isahluko ngesesihlanu. Sizofunda nje mhlawumbe amavesi ambalwa, bese-ke siyathandaza. baseKorinte besibili, isahluko ngesesihlanu, siqalise evesini lokuqala nelesibili mhlasimbe-ke bese sifunda ivesi leshumi. Isihloko-ke sithi ukulangazelela ikhaya lasezulwini. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa, sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngezandla, eyaphakade esezulwini. Ngenxa yalokho siyabubula silangazelela ukwelakanyisa ngendlu yethu yasezulwini. Abesethi-ke uvesi number 10, ngokuba thina sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulelwa sikaKristu, ukuze yilowo nalowo amukele njengalokhu akwenzileyo esesemzimbeni, noma okuhle noma okubi. Amen. Nkosi kayibusise ukufunda kwezilayo manje naphakade. Amen. Amazwi lawa ashiwo umpostoli Pawulu eqinisekisa ukuthi uma silapha emhlabeni asiyuphelela khona. Sebekhulumileke ngaphandle bathi akekho umuntu oze ezulwini, sonke sizohlala la. Kodwa ngokwaleli vesi lithi-ke siyazi ukuthi uma indlu eyidokodo lethu lasemhlabeni idilizwa, sinesakhiwo esisezulwini esingakhiwanga ngezandla zomuntu. Yileso siyindlu yethu yokuphila baphakade. Kuyiqiniso bazalwane ukuthi njengoba sikhona kanjena, lona size ngaye lana sisele nomzimba. Phefumulo wakhe uNkulunkulu usewuthathile ubeke endaweni efanelekileyo. Ngamanye amazwi idokodo lasemhlabeni selidilikile. Phefumulo wakhe ungena esakhiweni esingenziwanga ngezandla. Uthi-ke umbhali siyalangazelela ukuba siyofinyelela kulelo khaya elisezulwini elingenziwanga ngezandla. Uma-ke umuntu elangazelela ukuya ekhaya elingenziwanga ngezandla, kunendlela ayiphatha ngayo esemhlabeni. Ngoba ivesi esigcine ngalo lithi lowo nalowo umele ukuma phambi kwesihlalo sokwahlulela alande ngemisebenzi yakhe ayenzile esesemzimbeni, ukuthi inyama yakhe imenziseni lento ayenzile, yiyo lena uNkulunkulu ebeyithanda ukuthi ingenziwa na. Iy'khathi ey'ningi inyama yethu iyasihlupha bazalwane, isenzisa izinto ey'phambene nentando kaNkulunkulu. Makufika usuku olufana nalolu, sikhulume njengabazalwane kuthiwa akalale ngoxolo, phefumulo wakho ulale ngokuthula. Kodwa kuya ngokuthi inyama yakho uyivumele yini
ukuthi menzise intando yasemhlabeni ethandwa inyama noma intando kaNkulunkulu. Uma silangazelela ukuyofinyelela ekhaya elingenziwanga ngezandla zomuntu, siphila sengazathi kasiphili kulomhlaba, kuthi kwenziwa zonke izinto abantu abayithandayo zasemhlabeni, kodwa ingqondo yethu ibeyazi ukuthi asibona balomhlaba singabahamba, noma bengenza izinto abayithandayo abantu, kodwa kubonakala ekuthini esazi ukuthi sinekhaya esilungiselele lona, silisebenzele sisela emhlabeni, ngoba ngeke ulisebenzele uma usulele phansi. Azathi umshumayeli lokhu isandla sakhe siwaziyo ukwenza asikwenze masinyane, ngoba endaweni yabafileyo akukho ukusebenza. Ngamanye amazwi umuntu uyisebenzele yena esaphila lapha emhlabeni. Haleluya. Usebenza wena, usebenzele ikhaya elingakhiwanga ngezandla zomuntu. Uma kuzobhidizwa umjondolo, abantu bayawazi umjondolo ukuthi yini. Uma umjondolo usubolile, sungenisa amanzi, mhlasimbe ney'ngodi wakhiwe ngazo namaplangi sekonakele sekubolile, awubhidlizi umjondolo kunezinto ey'phakathi, kodwa ziyakhishwa zonke lezo zinto ezikuleyo mjondolo, zifunela indawo lapho ezobekwa khona ebisiyadilizwa. Uma kudilizwa akufani namzukwane wakhiwa, udilizwa noma kanjani, omunye ngawukhathela ngonyawo, omunye awuphushe ngomgxala, omunye ashaye ngensimbi ukuze umjondolo uwe. Kanjalo nathi uma sisemhlabeni bazalwane, siphila emjondolo, la kuzofika isikhathi sokuthi umjondolo uphelelwe isikhathi, kodwa ukuthi uma uphelelwa isikhathi sibe sazi ukuthi silungiselele indlela yokuya ekhaya, ngoba leli ikhaya okukhulunywa ngalo lana akayikungena umuntu kulo, noma umzimba okukhulunywa ngawo akayikungena kulowo mzimba uma engayilungiselelanga esaphila. Inkinga lithi iBhayibheli abaphilayo bayazi ukuthi bazofa, kodwa asebefile abasazi lutho. Kodwa namhlanje uSathane uphuphuthe amehlo ethu. Abantu abaphila emhlabeni kulezi insuku zanamhlanje baphila sengazathi abazi ukuthi bazofa. Ngamanye amazwi abayilungiseleli ukuthi uma befa baze bambone uNkulunkulu. Umuntu uphila noma kanjani, omunye ezekhuluma athi noma ngafa mina akhona amakholwa osibanibani bazokungcwaba, ecabanga ukuthi ukungcwatshwa amakholwa kuyomvulela indlela yokuya ezulwini, kanti indlela umuntu uzakhela yena esaphila kulomhlaba. Uma silangazelela ikhaya elingakhiwanga ngezandla zomuntu, sidinga ukuthi ukuhamba kwethu kwasemhlabeni sehluke kunabantu abangamazi uNkulunkulu, sehluke kunabantu abangakholwa, ngoba siyazi ukuthi lapho kuyiwa khona yini efunekayo, ukuze ukuthi ma sesifile sifumane umusa ukuthi uNkulunkulu asemukele. Uthi-ke uJesu akekho ozoya kuBaba ngaphandle kwakhe. Ngamanye amazwi indlela yokuyobona uNkulunkulu idlula kuJesu. Angikhathalile noma ungakhuluma kanjani, yebo uma siphila emhlabeni ziningi indlela eziya ekhaya, kodwa inye indlela ezulwini idlula kuJesu. Silangazelele bazalwane ukuthi sinikezwe umzimba ongakhiwanga ngezandla zomuntu, ngoba yiqiniso ukuthi lo mzimba esinawo awuqualify ukuthi ungasingenisa ezulwini. Noma uJesu esebuya ukuzolanda ibandla lakhe, lithi iBhayibheli abazobe besaphila ngaleso sikhathi bayoguqula isimo somzimba, banikezwe umzimba wenkazimulo, ngoba lo mzimba uyakhathala, lo mzimba uzwela ukugula, lo mzimba uzwela amakhaza, lo mzimba uyacomplaina, wenza zonke izinto, kodwa sinomzimba esibekele wona okudingeka ukuthi umuntu uma esaphila emhlabeni azilungiselele
Akumele umuntu akopishe impilo yomunye umuntu, kodwa kufanele ukuthi umuntu aphile ngale ndlela uNkulunkulu athe akuphilwe ngayo. Ngoba uyazi ukuthi uma yedlula la udingeka ukuthi ayekhaya. Umbuzo ukuthi indlela ophila ngayo, indlela oyiphethe ngayo emhlabeni, uyiphethe kanjani? Uthi-ke uverse number 10, ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu. Uma sesibonakalisiwe phambi kwaleso sihlalo, kuyolanda imisebenzi esiyenzile ukuthi inyama yakho ikwenziseni. Uyivumele iminyama ukuthi kwenzise izinto zasezweni, ube wazi kahle wena ukuthi inyama mayifa inendawo la izobekwa khona, kodwa umphefumulo uzoyintula indawo. Aqhubekeke athi, ukuze yilowo nalowo amukele njengalokhu akwenzileyo esesemzimbeni, noma okuhle noma okubi. Umzimba ukwenzisana uJesu ezobuya. Yini lento yenzayo ngomzimba wakho lena uJesu angayifuni? Yini lento yenzayo okuzothi uma sekufika usuku lokufa ungamboni uJesu, ubuwoniswe umzimba wakho? Umpostoli Paul ngiyawutuba, ngoba nakulezi ikhathi bazalwane sidinga utuba umzimba wethu. Inyama iyayithanda izinto zasemhlabeni, ngoba vele inyama izolahla emhlabeni. Uma umuntu esefile, umbele ingcwaba abekwe khona, kubekwe inyama yakhe, kodwa umphefumulo uyokwenza njani? Siyalangazelela ukungena kulelo khaya elingenziwanga ngezandla. Inhliziyo yami ithi ngaba yilowo nalowo athi, Nkosi, nami ngiyalangazelela ukuze ngingafunyanisa ukulahla, ngimele ukutuba umzimba wami, ngingavumi ungenzisa izinto zasezweni. Sebezenzile izinto zezwe, ontanga yethu bazenza omakhelwane engihlezi nabo, bazenza abantu abasemphakathini engiphila kuwo. Kodwa mina ngoba ngiyazi ukuthi uma ngifa ngilungiselwe ikhaya, kudinga ngingenzi njengabanye abantu. Ngoba uthi uma izwe nilithanda anisibona abantu. Uma sithanda uNkulunkulu sizokwenza umyalo wakhe, sizokwenza izinto ezinhle ezweni, kube sengathi thina siphili kuzo sizehlukanise. Ngiyakhumbula uMose uma bekhishwa eGibhithe, uthi-ke uMose uNkulunkulu uthi, Nkosi, uma ungahambi nathi asizukuphuma la, ngoba kudingeka izizwe zonke zibone ukuthi sihamba nobani. Sidinga ukuhamba noNkulunkulu ozosivikela, ukuze izwe lazi ukuthi sinoNkulunkulu ovikela naye. Asitube inyama yethu, singavumi isenzise izinto zokulahla, ngoba yilowo nalowo ekugcineni umele ukuma phambi kwesihlalo sokwahlulela, ahlulelwe ngomsebenzi wakhe. Kuyoba buhlungu sihlobo sami uhlulelwe ngezinto ovumela inyama yakho ukuthi kwenzise zona. Uzobe ethi, hayi mfundisi, phela siphila emhlabeni, inyama idinga kwenyama nomoya udinga kwenyama. Hayi sihlobo, uma singabantwana bakaNkulunkulu simele ukuhamba ngendlela uNkulunkulu athi akuhanjwe ngayo, ngoba ekugcineni lo nalo uzokwehlulela ngalokhu akwenzile. Baba uJobe ulele namhlanje, phefumulo wakhe usenkosini, inyama isele. Uma inyama ibimsebenzisa kabi, kungenzeka angamboni uNkulunkulu enziwa inyama, kodwa yena isenakumsiza ngalokho. Ngizothi sihlobo, inyama iyamonisa umuntu, ajike umuntu aphambane necebo likaNkulunkulu. Kodwa thina esiqondayo nesifundayo embhalweni siyazi ukuthi uma lidilizwa leli dokodo, sinesakhiwo esingakhiwanga ngezandla zomuntu, isakhiwo sasezulwini. Leso sakhiwo kumuntu usilungiselele saphila ukuze akwazi ukungena kuso uma lidilizwa leli dokodo. Umbuzo ke uthi uma lidilizwa leli dokodo,
uzoqualifya ukungena kulesi sakhiwo okukhulunywa ngaso na? Ngoba labo abaqualifyayo bayasho impela bathi siyalangazelela. Uyuze noma kwenzeka izinto noma ngabe kufundwa indaba uzobethi kodwa Nkosi usasibekeleni sibonela amanyana. Abantu abanethemba lokuthi noma baziyo ukuthi indlela bayilungisile, abanalo uvalo, abanakho ukwesaba nokufa. Izimo namhlanje sibhekene nazo zinzima. Masibuke emuva lapho esisuka khona akusaphilwa ngendlela ebekuphilwa ngayo. Kodwa ke kunjalo indlela yakho ilungisile yini ukuthi makudilizwa leli dokodo ukwazi ukungena edokodweni elingakhiwanga ngezandla, idokodo lasezulwini. Ngoba lakhelwa abangcwele, lakhelwa abalungisa impilo yabo, abahamba endleleni izono beyivuma, abahamba endleleni beyihlambulula ezintweni zonke, abahamba endleleni ngokumesaba uNkulunkulu, abahamba endleleni ngokumthanda uNkulunkulu. Zithi zenzeke izinto zonke ezinhle zasezweni bayishaya indiva ngoba bayazi ukuthi izinto zasemhlabeni ziyophela. Sikhuleke kusahlatshelela kuthiwa amaguga lelizwe ayosala emathuneni. Nebala kunjalo namhlanje. Umuntu izinto abeyithanda akafi nazo. Ngisho bengazenza phezu kwethuna, ngisho bengazenza enkonzweni yakhe yomngcwabo, zisuke zingesena kumsiza ngalutho ngoba yena usuke engasekho, usuke sesele nomzimba kuphela. Simele ukuma phambi kwesihlalo sokwahlulela, kube yilowo nalowo ahlulele ngakwenzile esesenyameni. Lokhu okwenzayo namhlanje yilokho ozohlulelwa ngayo. Uma kuya ngokuthi lokho okwenzayo akuzi ukungenisa embusweni kaNkulunkulu, bengakusho kuyeke isikhathi sekho. Siyalangazelela abangcwele ngoba siyazi ukuthi uma leli dokodo lidilizwe sinesakhiwo esingenziwanga ngezandla kodwa siyindlu yasezulwini. Wonke umuntu uyekhulume ngokuthi uma efika ezulwini. Abanye baze bebala ukuthi mina mengifika ezulwini ngiyofika ngicela ukubona usibani bami. Akekho nje umuntu oxoxa indaba yesihogo. Ngisho ngabe indlela yakhe ayiqondisile noNkulunkulu, ngeke umuzwe uma ephatha indaba yasesihogweni lutho. Wonke umuntu ufuna ukuya ezulwini, kodwa asifuni ukuphila ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo ukuze siyombona. Ithuba leli uNkulunkulu asinikeze lona ihlobo zami ukuthi makube yilowo nalowo alungiselele indlu yasezulwini eyisakhiwo sokuthi uma kwenzeka idokodo lasemhlabeni lidilika akwazi ukungena endlini engakhiwanga ngezandla okuyindlu yasezulwini. Amen. Yilawo mazwi lentambama ebengizothi asiqinise emndenini ukuthi ihlobo zami Baba uSithole sedlulile senkosini. Okwethu ukuthi sihlale silungise indlela yethu, silungise amaphutha ethu esiwenzileyo, amanye siyawazi siwabonile. Ithuba leli lokuthi siyilungisele ukuze uma sidlula nathi njengaye uma idokodo lasemhlabeni lidilizwa sibe nesakhiwo sizongena kuso, kodwa sikulungise lokho selapha emhlabeni ngoba iqiniso lithi sizohamba bazalwane. Uma uJesu engakafiki ukulanda ibandla sonke sizolala singene emhlabathini. Oh yeke usuka ayofika ngalo ngoba lithi iBhayibheli njengalokhu kwakwendiswa ngezikhathi zamxolo abantu babenganakile, belibe lokudlala, belibe lokubhinqa uNowa, bebona ikhehla lisanganelwa inqondo, uNkulunkulu esekhulumile nalo, kodwa bonke bagubha. Kuthiwa njengaseSodoma naseGomora la kwasekwenziwa izono ezenyanyisayo ezinamahlazo amakhulu. Ingathi lesi sikhathi esiphila kusona namhlanje kuzoba njani uma kwenzeka idokodo lidilika kuwe na? Ngoba leli dokodo lasemhlabeni lizodilizwa. Ungalilungisa namhlanje, ulifake yonke into ofisayo ukuthi ulifake yona,
ulicebezelise ngayo yonke inhlobo yamafutha akhona emhlabeni, ulembathise ngazo zonke inhlobo zokwembathiswa. Kodwa uma kwenzeka lidilizwa, umphefumulo wona uzosithola nisakhiwo esingakhiwanga nezandla. Yilowo mbuzo bazalwane esimele ukuyiphendula ngawo nasebusuku namhlanje. Ngizothi ingane zakwethu duduzekani, uNkulunkulu khona, uNkulunkulu uzonibiyela ngayikhathi zonke. Noma kwenzekile nashiwa isihlobo sethu, abanye bashiwa umzali wabo, abanye umfowabo, abanye umalume, kodwa uNkulunkulu besefike esikhathini wayembekele sona ukuthi kulesi sikhathi akayokudlula kusona. Masifunda iBhayibheli lithi akekho umuntu onamandla ngaphezu kosuku lokufa. Haleluya. Alawo mazwi bazalwane, ukuthi inkosi yomusa mayibusise. Amen. Jesu Kristu inkosi. Zihlobo zami, khona into engiyibukayo, angazi noma abantu bala ekhaya bayathanda yini ukuthi sibe la, ngoba kungenzeka silapha nje ngoba thina kukhona okusifushayo ukuthi size,
kanti bona abanandaba. Angicabangi ukuthi babili kuphela abantu bala ekhaya, ngoba asizile thina ukuthi size kithi sodwa, kepha sizoduduza abantu bala ekhaya ngokudlula uBaba uSithole. Manje ngibona sengathi mhlawumbe babili mawukuthi bangaphezu kwalokho-ke sekunhle ihlobo zami. Kodwa-ke nami-ke ngithanda ngifakazise lokhu umfundisi wethu asekufundile. Akukho okuhlukile engizokukhuluma asedlule khona yena, ngoba ukuhamba komuntu emhlabeni ngeke kwaguquka. Uma uNkulunkulu esethi sibanibani sabelo yabizwa, suke sekuphelile, akushintshi. Lapha nje esihlokweni iyona ndaba enkulu engithema ngiyibuka ngabona ukuthi ikhuluma okukhulu kakhulu. Isihloko uma sithi ukulangazelela ikhaya lasezulwini. Uma ungumntwana kaNkulunkulu kumnandi, isihloko lesi simnandi kakhulu, ukuthi njengoba ukholwa nje ukholelwa khona ukuthi uhambe ezulwini. Indlela-ke yokuya ezulwini bazalwane idlule ekufeni. Angeke uvele ufike ezulwini ngaphandle uma uNkulunkulu esebuya uJesu ezolanda ibandla, ngoba izwi liyasho ukuthi siyohlwithwa, okusho ukuthi laba abayobe besele bephila yibona abayohlwithwa. Angazi-ke noma lelo thuba liyokufica yini, noma nawe uyohlwithwa yini kanye nalabo uJesu ayobe ebalandile. Bazalwane, ukulangazelela ukuya ekhaya ezulwini kuyisimanga esikhulu kabi. Thina abantu esikholwayo ngiyakholwa ukuthi akekho ongakulangazelela ukuya ekhaya ezulwini. Angazi-ke noma la ekhaya bayakulangazelela yini ukuya ekhaya ezulwini, noma lokho kubehlele mhlawumbe bayayibuza ukuthi uNkulunkulu uyenzeleni le nto le. Kanti bazalwane, isikhathi mase sifikile, njengoba uhlaliphe kangakanani ngeke usivile. Sesifikile nje ukuthi athathwe uBaba uSithole ahamba ezulwini. Lo mzimba osele siwubonayo seyigama nje ukuthi uBaba uSithole, kahle kahle yena usehambile. Ngakho sekusele nje ukuthi thina sibubulele ukwelakanyiswa, ukuba indlu yethu yakhiwe ezulwini. Angazi ukuthi wena uma ububulela ukuthi kwenzakaleni, ingakhiwa noma kwenzakaleni, angazi. Kodwa kubalulekile ukuthi ububulele ukuthi yakhiwe indlu yakho ekhaya ezulwini, ukuze uma ufika khona uthola indlu yakho isikulindele. Izwi lethu lisho njalo namhlanje la. Ngokuba thina lapha kunumber 4, ngokuba thina esesikhona kuleli dokodo sibubula sisindwa, ngokuba asithandi ukwambulwa kodwa ukwelakanyiswa, ukuze okufayo ugingwe ukuphila. Kusho ukuthi uma ngabe ufa ngapha, uma ufika ngalo usuyaphi, ngoba ufa emhlabeni, ezulwini uyaphila phambi kaBaba. Ngoba umphefumulo lo ophumayo wona muntu lona uBaba ufaka kumuntu. Uyazi ukuthi leli dokodo leli elihamba la emhlabeni lenza yonke into elicabanga ukuthi inhle phambi kwayo, lizosala la emhlabeni. Kepha umoya lo ngaphakathi lona umuntu uqobo uyahamba ubuyele kumnikazi wakhe uyohlala khona. Manje masibubule ukuze sibubulele ukuthi masifika ngale sithole yethu indlu isilungile, sikwazi ukungena sihlale lapho kungasekho ukukhala khona.
sesihlala sesijabula sithokoza sihleli ney'ngilosi zikababa. Ngakho bazalwane, ngiyafisa nje kakhulu ukuthi la ekhaya beduduzeke lokho kwenzekile kungavelela noma ubani, futhi kungabathusi uma uNkulunkulu ephinde kuye ezogadla la ekhaya, ephinde ethathe omunye, kungabethusi lokho. Vele sonke siphilayo siphilela ukuthi sife ukuze sikwazi ukuya ekhaya ezulwini. La emhlabeni isikhashana lesiphila la, okubuhlungu ukuthi asisazi ukuthi sophila nini. Sibona ngoba sekwenzeka ukuthi hawu sesiphelile isikhathi sikaSibanibani, nange sehambile. Kusifanele ukuthi masingakhali sikhalele umuntu osehambile, ngoba yena akasaboni lutho, akazi lutho, yena usengale ezulwini lahlezi khona. Kusifanele-ke singabantwana bakaNkulunkulu ukuthi sibubulele ukwelakanyiswa ukuze indlu yethu yakhiwe ngaphezulu ekhaya ezulwini. Hlobo zami, duduzekani, umndeni wakwaSithole. uNkulunkulu uyena owaziyo, uyena futhi onenduduzo engaphezu kwayethu. Ngakho-ke ngiyacela ngiyaduduze niqine nazi ukuthi ubaba uSithole uyaphila ngale. Uma nathi senza kahle siyakumfica ngale, sihlale naye enkosini. Inkosi yomusibusise, Jesu Kristu inkosi. Zincane izibongo zami wangithenga ekhaya. Zincane, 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 zincane izibongo zami wangithenga ekhaya. Hallelujah, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu ithuba esitholayo ukuba sihlangane siduduzane ngokuhamba kweqhawe noma kwesosha ebandleni besinalo ubaba uSithole. Lokho-ke sikholelwayo, sikholelwa ukulungela ukuya ekhaya ezulwini. Izwe elifundiwe liyasho ukuthi uma leli dokodo lidilizwa sinesakhiwo. Kodwa kakubona bonke-ke abanesakhiwo, ngoba uma liqhubeka lithi siyabubula ukuba sifunyanwe singahambize, okungukuthi bakhona abazotholakala behambaze ngenxa yokuthi abazange babubule bakhulekele ukwelakanyiswa ngaleli dokodo. Leli dokodo-ke liyasetshenzelwa ngoba uNkulunkulu wethu wasithanda, wathumela uJesu ukuba azofa esiphambanweni, ukuba sithengwe ngegazi lakhe, ukuba sithengwe silungele noma silifanele leli khaya okukhulunywa ngalo namhlanje. Ubaba uSithole siyamazi-ke befika enkonzweni zonke izinsuku ngamasonto, sekuphakathi kwakhe noNkulunkulu. Ngokwethu thina simazi emthanda uNkulunkulu, siyakholwa ukuthi usekhaya.
ngakho-ke thina-ke sisasele lithi izwi lenkosi laba abanalelo themba bayazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. U1 John chapter 3 verse 3. Iyona nkonzo esihlala siyenze ukuzihlambulula ngoba kufanele umuntu ahlambuluke kuye ngoba yena uhlambulukile. Luyeza usuku lapho wonke umuntu ezoma phambi kwesihlalo sokwahlulela. Luyeza usuku lithi izwi lenkosi imisebenzi yomuntu iyamlandela. Izinto esizenza la emhlabeni zizosilandela. Lezi zinto esizenzayo sizosifica sikhona ngale sesifikile. Wena owabona imali mayisikhona kumuntu iyalunguza ephaketheni isho ukuthi sengikhona. Angafihla umuntu mhlawumbe uwina ilotho, uwina imiliyoni, hhayi uzobonakala ukuthi uwina imiliyoni, uzokafike nje makuthiwa kulapho kuphuzwa khona afike ubathengela bonke abantu. Hhayi yona-ke siyalunguza, iyasho ukuthi hayi ngikhona. Nesono-ke sinjalo lithi izwi lenkosi isono somuntu siyakumfumana. Ngoba lapha kumaHebheru 9 verse 27 kumisela ukuthi abantu bafe kanye emva kwalokho kwahlulela. Sisazohlulelwa-ke bakithi. Ngikhumbula enye indoda eyayinayo isebenza imisebenzi yayo intshontshe inkomo endaweni. Kuthiwa yayiphila nje ngokuntshontsha inkomo. Kusho ukuthi-ke yayibahamba laba abantu ababenza ukuthi esatshwe ngoba kuthiwa babesaba abantu ukuyiqonda kodwa bazi ukuthi iyona intshontshiwe. Yahamba iminyaka kwafika la igula khona. Yathi sigula sekufanele ihambe emhlabeni, iy'nkomo zayivimba. Kuthiwa kwakusho yona ithi nazi iy'nkomo zakwasibanibani zingivimbile, ake nongibizela loya mndeni ngifuna ukuxolisa kuwona. Ngoba isono somuntu siyamfumana. Ufike lo mndeni uthi ungangena lapha phambi kwakhe avale ukukhuluma, akasakwazi ukukhuluma. Inhloso yakhe ufuna ukuxolisa ngoba kusadlulele, awusaphuma umphefumulo uvinjwe iy'nkomo zalesa sibongo. Hhayi baze bahamba abantu banelokuphuma egeyithini aqaqeka umlomo, usebona ezesinye isibongo iy'nkomo amemeze futhi, hawu angikwazi ukuhamba zingivimbile iy'nkomo zakwasibanibani, ake nongibizela bona ngixolise. Balandwe mase befika asakwazi ukukhuluma. Akuyona-ke inganekwane le, ukhuluma ngento eyenzeka. Isono somuntu siyamfumana. Kubiza ukuthi isono umuntu asivume phambi kaNkulunkulu, akhulekelwe, athethelelwe, uvulwe indlela yakhe yokuhamba. Mahubo 32 athi ubusisiwe siphambeko sakhe sithethelelwe. Ngakho-ke kubiza ukuthi masihamba emhlabeni siphenduke ngoba ngale kwethuna ukuphenduka akusekho. Ngizokhuleka simbonga uNkulunkulu ngese sikuzwile. Ngaphandle makukhona-ke osanotho azolikhuluma ngale kwalokho sizokhuleka sibonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile sahlangana ngale ndlela. Nginethemba-ke lokuthi kusasa ekuseni ngazi ikhathi zasekuseni mhlawumbe o9 sobe sisihlangana enkonzweni yakhe yokugcina sivalelisa, ngoba-ke kufanele ukuthi sihlangane sizwe imeseji uNkulunkulu asinikeza yona elandela lesithola namhlanje eyokuthi uma leli dokodo lidilizwa sinesakhiwo, kodwa lesakhiwo kasona esabantu bonke, esalabo abathandile ukubonakala kwabo, esalabo abazimisele ngokulungisa indaba yabo bazokwazi ukuthi bambone uNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi sikhuleke simbonge. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Akekho omunye uNkulunkulu esingamguqela ngaphandle kwakho. Wena odalile izulu walendlala, wawudala umhlaba uphanyekezeni. Umhlaba ungowakho nokugcwala kwawo. Usufikile kuleli khaya lakwaSithole, wamlanda ubaba uSithole ngoba sonke sihlalele lokho silinde lokho. Abaphilayo bayazi ukuthi bazokufa. Umbuzo omkhulu ukuthi sikulungele yini ukuya ekhaya na? Ngoba ikhaya lingcwele, uNkulunkulu wethu ungcwele, indodana yakhe ingcwele isinikeza umoya ongcwele. Akekho ozongena kuleli khaya engekho ngcwele.
Siyakubonga Nkosi nangaleli ithuba lokuthi usikhumbuze ukuthi asihlezi kulelizwe kodwa siyadlula ngoba sonke siyamlandela ubaba uSithole esingakwazi ukuthi ubani unumber 1 njengamanje sonke kodwa sikulayini lo layini akekho okhalayo athi uyangenelwa kulo layini ulayini obonwa wena wedwa Nkosi thina siwubone kodwa iqiniso limile lithi akekho ozokomela uthini njengentethe sonke siyadlula kulo mhlaba sisize Nkosi sikulungele ukubhekana nawe sikulungele ukuhlangana nawe sibe ngabantu abayihlanzile indaba yabo abayihlanzile ingubo zabo zabamhlophe egazini lewundlu namanje ke Nkosi sikhulekela lo mndeni ududuze sibusiso sakho sihlale phezukwawo siqalekisa imimoya amadimoni amandla kumnyama siqalekisa amadevil oshiphaza wanasabelo ngegama elinamandla likaJesu ophilayo sifafaza igazi lakho Nkosi Jesu siyalibiyela leli ikhaya sithi Nkosi hlala kulo Nkosi busa kulona ududuze umndeni wonke siuletha kuwe unkosikazi wakhe abafowabo omama ingane abazukulu sithi uNkulunkulu wethu onomusa wena unobubele siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo umusa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya Ingcwele mabube naloyo phakathi kwethu inkosi uJesu izibuye ilanda ibandla layo uJesu Kristu inkosi amen. Ngalolona lolu suku bevukile abenkosi behlotshise ubukhosi bayo sebebuthwa abakhethwa engeniswa ekhaya
Siyabonga.